Sanibonani, sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to yet another video. Thank you so much for ukuthi ngijoyine namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Ungaba ka-subscribe, ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, like ivideo, kushare ivideo and all that. So yeah man, kuthiwa-ke namhlanje kuhlangana kwiminyaka ewu-10 aseloku-ke kwabulawa kwayengunozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa, owadutshulwe kuwo laphana-ke wayintombi yakho uKelly Khumalo ngase-Vosloorus. Siyakhumbula sonke udaba lukaSenzo Meyiwa, bafowethu. It's been years. Namhlanje kuthiwa kuhlangana-ke iminyaka ewu-10 selokhu ashona uSenzo Meyiwa, bafethu. Abasola abahlanu-ke abanukeka-ke ekufeni kwakhe kuthiwa basagqigqa-ke enkantolo yasePitori. Uphawula uthini ngalesi sigameko? Ngumbuzo laphana bekade bewubuzile ukuthi uphawula uthini ngalesi sigameko. Ungaphawula yini on the comment section, something like that, you guys? Bakhona athi bephawulile under lesi story and the comment section. Ngokwami-ke bafethu, eyi, kukhona omunye osagqigqa enkantolo lapho. Hayi guys, angeke ngifuna ukusho kuzokuthi uphilile uthe onguyena mina ebengifisa ukuthi kube naye ulapha kulaba baba abokuthiwa basagqigqa enkantolo manje, uMuzikawukhulelwa Sibiya, oNtanzi and all that. Kanti lo yena okababuthwala yena kulokhu egqigqa enkantolo ngendaba zakhe zokuthi untshontshe amafoni. Kumanje nje kunodaba ukuthi usentshontshe ifoni, nangu usephinde wabaleka ekhaya ngoba namhlanje bekulusuku lakho lokuthi ebese-court. Usentshontshe ifoni-ke manje ka-anti wakhe, wabaleka wabuyela emgaqeni ngoba akafuni ukuya ekhoti. Kanti yena ugqigqa nini enkantolo le ngodaba lolu lukaSenzo? Hayi, iwona nje wami umbono nje bafethu, ngoba hayi, indaba kaLongwe. Kanti why uLongwe yena engekho kulabo bhuti laba? Because those guys are actually innocent when it comes to me. Labo bhuti esinabo laphana enkantolo, when it comes to me, njengoba bebuzile ukuthi okuthini wakumbono owami, ngithi obhuti labana, they are actually innocent. Umuntu ongene simele sibe sinaye laphayana nangu la ubusy nje wenza into ezingenangqondo. I'm just joking bafethu, but yeah, I just said it anyway. But asazi ke bafethu, ngibone sekutrend uKelly Khumalo. Kunodaba abantu bethu ukuthi uKelly Khumalo manje nawe sezoboshwa, whatever whatever. Omunye umbuzo wami, why vele singa bengazange baboshe laba abantu ababesendlini ngosuku nje kwashona uSenzo Meyiwa? Abantu laba basendlini bawu-6, bawu-7, bangaki, including ke umakhelwane umama Maphiri and all that. Why bona bengazange kanti baboshwe? Ngoba lalizophuma iqiniso, kube ke sasithethe laba babesendlini sayobabeka laphana ejele, mhlawumbe khona oyi-one wayezokhuluma. And as for Kelly Khumalo, ukuthi namhlanje it's been 10 years, uKelly Khumalo naye akafuni ukusho ukuthi what happened. This is the person who really showed ubaba wengane yami. No, Kelly Khumalo akafuni ukusho, shuthi kukhona umuntu omkhulu amprotector welunga lomndeni. Like, honestly speaking, what in the nonsense is this? Sekuze kuphela iminyaka ewu-10 yonke. Hayi, noma sekuthiweni ubulala ubaba wengane yami nje phambi kwami, bese ngiyathula ukuthi angithule ngoba ngiprotecta mndeni thizeni or whatever. Ayi bafethu, ngeke kulunge kunjalo. Hayi, kunzima ke ya, kodwa ke baphawulile abantu ke, you guys, ngaphansi kwaleso story ke. Ukhona othena leke ke leli cala straight bahlulekile ukwenza ke ubulungiswa. Omunye wathi kudlaliwe ngalezi nsizwa lapho nezigqigqisa izinkantolo, bebe baziwa ababulali bangempela bakaSenzo. Exactly my point, exactly. Yabona, when it come to those brothers, iy'ngane zabantu ezihlupheka lapha nejele, hayi shem, kwazi uNkulunkulu. Omunye uthi ngithi uKelly Khumalo akaboshwe, that is someone. Omunye wathi mina ngikhathele ukukhuluma into eyodwa. Hey, kunini kodwa abantu siloko sikhuluma into eyodwa? Sekuze seku-10 years kuloke kukhulunywa into eyodwa, mntakabawo. Hayi cha, ngeke. Mina nje elami ngithi until today, uma ungazi ukuthi udaba lolu kuthiwa kube makukhulunywa kuthiwa money talks, if you do not know ukuthi ngempela ngempela money talks, ayi, angazi usufunani okunye. Money talks bafowethu. Abantu abanemali benza ubugebengu obukhulu kabo besabekayo, and ubugebengu obuningi benziwa ngabantu abanemali, and they will pay out of prison. Yala yala, abantu abanemali, you guys, they do the most heinous crimes. Abantu abanemali still abayi ejele kuze kuhambe, inkosi yami, abantu badoje lapha emgwaqweni kuthiwe livume icala, livume icala. Book what is happening kunaboNtanzi and naboMuzikawukhulelwa and the rest of the guys. Angisho ukuthi ngiyabazi or whatever, but when you put out the story together nawe, mawuzwa nje indaba nje uzama ukuhlanganisa nawe, uzobona ukuthi those guys badojwa nje kodwa avuma ukuthi ulenzile icala. Zakhe zaphuma phela iy'tori zokuthi kwathiwa kuthiwe vuma ukuthi ulenzile icala, sizosala sinakekela umndeni wakini, uzothola le mali. Kuzokwenzekani? Kwenzekeni? Ngapha ubaba omunye umuntu naye angazi ukuthi ilokhu ebhizi nje, kanti yena ezebe ngowaqala ukufika esibhedlela kwakwenze njani. Sengisho ubaba kamunye ubhuti okuwukuthi singakhuluma kuzothiwa sithe namhlanje ubhizi uyiphara nje everywhere. Kwakwenze njani uyise yazoba nguyi-number one uma kuthi uSenzo nangusedutshule ayoba ngu-number one yena kuba ingane yakhe beyikhona naye kuleyo ndawo? What happened? Mina ngisazibuza lowo mbuzo nanamhlanje, kodwa-ke hayi, besingobana ngithi thina we are just talking. Then omunye ethe-ke ngokuthi yonke lento iwumsangano, ababophe bonke abantu ababesendlini, lophuma lapho-ke iqiniso. Exactly my point, exactly. Uma kungaboshwa abantu ababesendlini liyophuma iqiniso, kodwa sekuze sekuwu-10 years namhlanje abafuni ukubopha abantu abasendlini. And I think abantu ababesendlini, they are paying up, they are busy bribing around, allegedly. Hey, bese uthi wena money doesn't talk. Hayi shem, ukhona omunye ethi namhlanje kuhlangana iminyaka ewu-10 uKelly Khumalo engakalikhiphi iqiniso ngombulala kaSenzo Meyiwa. Yo, hayi, nami uyangimangaza. Omunye wathi sengavele ngabe kumoya phansi, we will never find the truth on what happened. Heish, wabona beya nasezibeni beyofeza, awusazi nokuthi hey bafethu, kanti kwenzakalani? Yu, hayi cha, ngeke. Omunye wathi so cruel, what kind of nurses are these? Angazi noma lolu daba lusahlangene, ithini luyeke, ngoba ngathi sesithanda ukuphuma-ke esitorini. But yeah man, you guys, abantu abaningi bakhala ngokuthi akuvele kuyekwe ngoba vele nje hayi, sekuhlulekiwe. Let me just go straight because I saw Kelly Khumalo is trending. Mhlambe ngingaya laphana ka-Twitter where ubugirl is trending. Let me see what people are saying. Bakhona bathi don't buy the tickets, boycott i-event kaKelly Khumalo noZandi. This is someone. Let me see. Omunye wathi Senzo Meyiwa is getting justice. ULongwe Twala has been issued a warrant of arrest for stealing from his father. Remember, wasephuma ngebheyili and nango naye kuthi usentshontshe ifoni, ubalekile, kuwusuku lwekhoti namhlanje. Omunye wathi Kelly Khumalo to be arrested soon, according to a journalist from ENCA. And then omunye wa Dr Nandipha and Kelly Khumalo are about to be prison besties. Uyatrenda kuKelly Khumalo njengoba namhlanje kuhlanganisa 10 years salokhu ke washona Senzo Meyiwa. And then bampostile uSenzo Meyiwa abaningi. Umkhona omunye uthi Gladness Khumalo should be ashamed of herself for protecting her daughters uKelly Khumalo benoZandi. The incident occurred at her property. She should be the first witness to testify, yet she has been muted for 10 years. It's about Senzo Meyiwa's murder. She is a vile woman and toxic sis. Yo, that is someone there. Uyatrend uKelly Khumalo wafethu namhlanje njengoba ke kukhulunywa ke ngoSenzo Meyiwa ukuthi ihlangene iminyaka ewu-10. Bayamphosta uKelly Khumalo abantu njengoba etrenda njena. Let me see, njengoba ngiscrolla ukuze ividiyo yethu ingazibe nde kakhulu, kune-video laphana kaMakaSenzo bafethu, angazi ngizoyifaka yini. I think ngizoyenza i-different video. Omunye uyiphostile wathi painful, mother to mother, Senzo Meyiwa's mom to Kelly Khumalo's mother. Into akade ikhuluma laphana uMakaSenzo Meyiwa ethi kuMakaKelly, khuluma ukuthi kwenzekani ngengane yami, wena makaKelly Khumalo, something like that. So yeah, that video ngizoyiposta guys kwenye video elandela. Senzo Meyiwa's family has been through such hell and pain for years, no justice. Pillar to post. I pray that justice prevail for them and when it's all done, sue them all, including the state. No case should drag on like this for a decade. Guys, it's been a decade. Yazi le case, you, hayi, case kaSenzo Meyiwa bafethu, it's a pity, shame man, poor Senzo. Angazi, kunzima bafethu. Uyatrenda ke kodwa uKelly Khumalo and namhlanje kuhlanganisa ke iminyaka ewu-10 bafethu selokhu azihambela, nkosi yami, uSenzo Meyiwa. Silokhu siphethe obhuti abasejele, singazi thina ukuthi benzani laphana, kodwa ke hayi, asazi ke. Elami nje ngithi money talks, money talks. Uma ngabe namhlanje still don't believe ukuthi money talks, ayi, hlala unjalo ke bafethu. Thank you so much for watching this particular video. Uyilike, usubscribe, ushare, bese siyobonana futhi kwenye elandelayo. Bye.